F wa-x equals 9 minus 2x squared, g ka-x equals 5x squared plus 2x plus 1, bese bethi thola u-g plus f ka-x. U-f plus g ka-x ufana nokuthi ngempela ngathi nje ayenzakali. F plus g ka-x, u-f plus g ka-x nje ufana nokuthi f ka-x plus g ka-x. Siyenza nje ube ibukeke ngathi ingconywana mase sithi f plus g ka-x, kodwa kumele u-f ka-x plus g ka-x. Isibalo sethu ke lana sithe f plus g ka-x, angithi u-f ka-x sibonile ukuthi u-9 minus x squared, ebese u-g ka-x sibonile ukuthi u-5x squared plus 2x plus 1. Loko kufana nokuthi 9 minus x squared, ngiyaphinda ngiyakubhala futhi, plus 5x squared plus 2x plus 1. Lokho asisuse ukuloku kukekela, sibone ukuthi mase sihlanganisa kahle lesibalo sophuma noba. Sothi 9 minus x squared plus 5x squared plus 2x plus 1. Ebese ke sihlanganisa izinto ezifanayo. Siyabona ukuthi u-5x squared no-x squared bo-2 bano-x squared. Ngakho 5 plus 1 or minus x squared. So sizothi 5x squared minus x squared, 4x squared loyo. Ebese sithi 2x squared, awukho omunye, ayibo 2x, akekho omunye no-x kuphela. Ngakho sithi plus 2x, ebese siyabona ukuthi no u-1 no-9 ibona kuphela abangenalutho emva kwabo. 1 plus 9 u-10. So sizothi ke 4x squared plus 2x plus 9. U-f plus g ka-x usinika u-4x squared plus 2x plus 10. Yileso ke isibalo sethu.